Kubingelele mbukeli ngiphinde ngomukeli kwesimanzonzo sikulethela zona-ke iy'ndaba ey'hamba phambili njengamanje-ke usephinde wagadla-ke yena-ke uMbeje egadla bukhoma kuyona-ke inkomo laphana-ke uMtebhosha. uMbeje-ke uyitshele bukhoma-ke inkomo ukuthi ngempela-ke isibamba-ke ulayini lapha kwaSASSA-ke isihola-ke imali ye-grant njengoba-ke inkomo ngempela-ke iqhuga. Nanso-ke le video engutshela ngayo umbukeli yakhe-ke uMbeje egadla inkomo yena-ke uMtebhosha. Siyabonga. Kwengabasiza sheyanazi ukuthi aningikweleti nganginisiza umoya wenkosi naye nenkomo ngayisiza nomunye olunje yenkomo ngakusiza usuyahola impesheni kaSASSA lapha sokukhubaza thina sokukhubaza uyayincoma umthakathi hlanu limele uyakhaya ngiyabona ke ithi mina oluntu emahlabathini uJojo uqhuqa uJojo kanjani uqhuqa anganomthakathi angikhipha lokho ngangomxosha umfana ngoshameni ngeke avimbe ushameni wakhe ngikhetha lento ebhida yipi amahlabathi zinkunzi amahlabathi hayi inkunzi zinkunzi oshameni angeke mina xa isuka mlomani Because the goods are going to be a Sunan Bazakana. I never was a content to the Sunanina. Tatile